Uyayibona injabulo yesikhashana ave ingozi uma uzoyithatha ngokunganaki. Uthando luhle uyazi. Uthando futhi luyathandeka. Kodwa leli gama lothanda ave lineshobolo. Livele liphume nasemlonyeni yabantu abangaliqondi nokuthi lithini. Lokho ke bese kuba nemiphumela engemihle emphakathini, ngabe isemndenini, ngabe iseyinganeni. Ingakho ke kumele senze isiqiniseko sokuthi uyatholakala umnikazi wodaba, ukuthi ubani umphehli wodweshu, ubani umnikazi walento, ukuze umphakathi lo ungaphindi ubhekana nenkinga efanayo yokuba nemibuzo engaphenduleki nezingqinamba engaqaqeki. Siyamfuna, siyamthola ongumnikazi wodaba. Ubani kanti ubaba wengane? Mina nje mntanami nje angifuni ukukhohlisa, ngifuna ukudlala ngawe. Ngasho sile ndaba yababa wakho asiyekhuluma ngayo. Ngakutshela mntanami ngacela hlanga nawe phansi, ngakhuluma nawe ukuthi indaba kababa wakho nje ngicela sibeke eceleni. Ngathi angifuni, angithandi ukukhuluma. Sokhuluma ngale uze kube nini ucabanga ke. Sizone ukuthi uma sesigcina sizixabana, ngingafuni ukuxabana nawe mntanami. Ngiyakuthanda nganami kakhulu. Ziningi izinto esezenzakalile empilweni yami. Manje ingane ikhulile, angikwazi, anginayo access mina ukuthi ingane iye ekhaya iyokwenza amasiko asekhaya. Ngobani ngivinjwe lento ukuthi phela akufanele kuvele ukuthi wamithiswa yini ngibe ngisicashana la ekhaya. Manje ungafanele kuvela ukuthi umithisa usisi. Kwakuvela kuyena noma kuvela kuyifamily noma wena oyidecidela ukuyibukisa. No, into vele wayisho kumina Yena. because usave isithunzi sakhe. Oh. Yes, usave isithunzi sakhe. Nami futhi ngiunderstanda phela ukuthi nami ukuthi kufanele vele ngoba phela ngisebenzisa la ekhaya. Yeah. If mase kutholakala ekhaya ukuthi umithiswe yimina kuzothiwa la ekhaya. Into enkulu. Into enkulu ekuthiwa hawu wena usukwazi ukuthi ulale nesisebenzi la ekhaya. Isho ukuthini le nto leyo? Shuthi isithunzi sakho siphi lapho. Ayi. But iproblem yami ingane yimini iyafana nami. Eish. Nami ngiyayithanda ingane and ikhulile manje. Ngiyathanda usingane yazi isibongo sayo. Nami ngizama ukuthi ekhaya yenza izinto zasekhaya kuziqonda ingane. Nilabakashana kamenza yaphuza umlaza ngabemfanele abendlondle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundeza zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Nganza kwethu sithemba ukuthi niyaphila nikahle. Leli uhlelo ke libizwa ukuthi angimazi baba igama lami King Star ngalapha kaluqa. Sibingelele ke sihambe lisethu sosuku. Sawubona sithi. Yebo sawubona bhuti. Ninjani ungane we? Siyaphila njani? Hayi asibonga. Ubani lo? Bunonhle wakabiyela. Okay. Ubekwa intombi la? Okay, ngibhalele lolu hlelo ngenxa yesimo sokuthi angimazi ubaba wami. Yeah. Ngifunisa ubaba wami. Yebo. Kwenzakalani indabeni yakho ngingamazi ubaba? Siqale isitori sonke sizwe nje yini enzakala? Oh, okay, bhuti into engenza ukuthi kahle ngigcine Sondeza sengifunisa kancane ubaba wami. mic. Okay, into engenza ukuthi ngigcine ngifunisa ubaba wami. Ingesimo sokuthi senginesikhathi eside uma ngikhuluma naye ngendaba yababa kodwa engibhibiza engishonisa le engangitsheli kahle ukuthi kwenzakalani ngobaba wami because okay isifani ngisamncane benganginaki lokho but manje sengikhulile nami ngiyadinga ukuthi ngimazi ubaba wami. Yebo. So that's why ngibhalele lolu hlelo because uma akafuni ukungichazela kahle ukuthi ubaba wami uphi. Yabo yes because lonto leyo inginika ingcindezi enkulu kakhulu. Even nasegcekeni odadewethu laba abancane engikhule nabo banabo baba babo banabo baba bachoma ngabo but mina akukho lula ukuthi ngichome ngobaba because angimazi. So bengicela usizo. Akhona ama siblings onawo egcekeni anabo baba. Yes, Uyababona akhona. bejabulela obaba baba. Yes, bethola izinto even kungama birthday party wabo bathola ama gifts kobaba but mina angitholi nix because angimazi ubaba wami yabo. Kubuhlungu even esikoleni abantwana engikhula nabo engifunda nabo mabekhuluma ngobaba babo. Yabo yonto leyo ngiphathisa ngenhliziyo ebuhlungu because angazi mina ngizoqala ngizubani ubaba wami wapi. Yabo. Yebo. Kana kwethu ngiyakuzwa kodwa ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe wona noma
ukuzwana kwenu kungakanani mhlawumbe nixoxa nixoxa kanjani nixoxa kahle niyalwa nizwana manixoxa ngalolu daba No, sinoma njalo mangimbuza ngalolu daba lolu vele angiphibize nje angishoniselene ethi yena akazi ukuthi angimnyenge indaba ngobaba wami njani. Njalo mangizobuza ngobaba sihlezi sixabana naye. Yabo ngiya-understand even egcekeni abafowabo omalume bami yaba ngitreat-a kahle but once ngababuza ngendaba ukuthi hawu muphi ubaba wami kanti yabo bonke nje yabo bayishaya indiva lonto le bangiziba kukho konke lokho engise ngikubuza. Kana kwethu siyakuzwa kodwa-ke mhlampe uma ungahle ucabanga umuntu onjani umuntu okwazi ukukhuluma nabantu Uma wami yena uyakhona mara kwesinye isikhathi ngibe ngamqondisisi nje esimeni kungathi kunento azami kungifihlela yona yabo siyakuzwa ake sigijime ngazathi siyobona ukuthi mhlawumbe masikhuluma naye umzali ngqo okungumama-ke luzothini udaba lakhe ngoba uyadingeka la ukuze sikwazi ukuthola isisombululo sodaba asigijime nina bekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva siphinde sinamukele-ke la ohlelweni lethu elibizwa ukuthi angimazi ubaba isigaba sethu sesibili-ke lesi sikhulumile kwesokuqala intokazi engapha yalibeka udaba manje sijoyine noma sibingelele sawubona ma Yebo sanibona njani? sikhona njani nini Khona nathi. ngane yakwethu ubani lo Igama lami nguNomcebo ngangubani? ambovu right-ke uyamazi indodakazi Ngiyamazi indodakazi wamzalwa yimpela. awu nkosi yami ngane yakwethu nangumama mhlawumbe uchazele wena uma uthi uzokwenzani Okay ma ngibhale lolu hlelo ngenxa ngesimo sokuthi awufuni ukuthi ngazi ubaba wami. Senginesikhathi eside ngibuza ubaba wami kodwa ungiphendula. Njalo uma ngibuza ngobaba sondeza kancane mike futhi njalo wena mama ngibuza ngobaba uvela ungishonisele ungangitshela iqiniso. Yabona nje namhlanje njengoba ngibize abantu bohlelo ba-Black Life ngifuna ukwazi iqiniso uzahlahle uphi ubaba. Yabo. Ngimdala mama singimngane nami ngiyadinga ukuthi ngazi ubaba wami. Manje ngana mabona ukuthi kungcono kulesela amakhamera nihlezi ngitshela into eyodwa siyakhuluma into eyodwa usuku nosuku yini oyidingela ubaba wakho manje ngoba ayikho into engakwenzeli yona la ekhaya siphila kahle yabona umalume bakho bakuthanda anti bakho bakuthanda umkhulu wakho nogogo uyabona nje ayini ongayithole funa ubaba wakho ngifuna nginike yona mina ubaba wakho No ma it's fine yonke into ngiyithola ekhaya yonke into ngiyithola but kubhlungu ubona abanye abantwana bejabulela ubaba babo mabefika even kumcimbi ekhaya bakhuluma ngoba baba but mina owami ubaba kumnandi impela ungenzela yonke into it's fine ngiya-appreciate lokho but nami ngiyadinga ukwazi baba phela ngeke ngakhuluma nawe into eyodwa ngane yami sokhuluma into eyodwa kuze kube nini no hlezi ma umbuzo wodwa ngikuphendula into eyodwa kuze kube nini ayikho into engakwenzeli yona ugogo wakhe uyakuthanda umkhulu wakhe uyakuthanda wenzela yonke into yini lo ifuna kubaba wakho ongayitholi no ma kubhlungu nami ngiyadinga ukwazi uyacabanga nje uma ukuthi okay because angisho ukuthini maphathi uma ukuthi safika lokhu isimo sokuthi mhlawumbe nami ngiyasitha emhlabeni uyabazi ubuhlungu bokuhamba ngamazi mina ubabami angazi noma uyaphila la khona omalume bakho bafanisa ubaba wakho kunje uyabona nje labakuthanda ngayo uyathandwa into ongenzela wona la ekhaya into ongenzela wona la ekhaya yini efuna ubaba wakho ungahlezi ibuzela wena ufunani ubaba wakho ongayitholi kimi ukumazi ubaba ma ufunani ubaba wakho ukumazi yini ongayitholi la ekhaya ngiyabuza ukuthi yini oyidingayo ubaba wakho ngithola yonke into ngifuna ubaba nje mina kuphela kodwa bakhona malume wakho la ekhaya wena ngane ngempela uthanda kakhulu enzela yonke into ayikho into oyidinga yini oyidinga kubaba wakho kodwa-ke ma into ofuna uyiqaphele eyokuthi ubukhazikhazi nayo yonke into kuyawumbathisa umzimba kodwa iqiniso liyayimbathisa inhliziyo into esiyidinga la iqiniso so that kuzombatha inhliziyo uma kuyambatha iqiniso ukukhuluphala kwalo mntana kuzoba permanent akuzoba yifake kanti uma umondla ngaphandle ukuthi abonakale ukhuluphala ngaphandle kodwa ngaphakathi ulimele that is why one day izokuzwa kuthiwa khona ingane eyilengisile ilengisa ngoba ngaphandle ibonakala ijabula kodwa ngaphakathi ifile that is why ibuza ubaba even though wena uthi uyenzela yonke into hayi kunzima kakhulu emasilapho ngeke ngize nje uyazi ukuthi ubaba wakhe akamdingi empilweni yakho umdinga ukuthi uzomenzani ubaba wakhe empilweni wena wazi ukuthi akamdingi ubaba wakhe yena uyamdinga ngoba mina ngoba ngikwenzela yonke into ngoba ngifuna ucabanga ubaba wakho okay ngoba masomtholile mhlawumbe uthi uyamthola mhlawumbe lokho kongikhulu inhliziyo yabazi ubuhlungu engibuzwayo ngiswasife uma somtholayo kanti uzolimala kakhulu ke uyabazi ngifuna ukumbona mina ngifuna uze ubuhlungu mntanami nami ngifuna uze ubuhlungu kodwa-ke kwasife usuyamthola kubaba wakho usuza more than lo buhlungu obuzwa njengamanje angeke ngibuze angithi ma wena ma ngahle kuthiwe ubaba wengane uyamazi awufuni ukumbona ngoba unento wena oyaziyo elimaza wena ngaye
Kodwa ngeke sithi nengane izolinyazwa into efana nelinyazo elimaze wena. Iy'nhliziyo zena ayifani. Yona ubaba wayo ifuna ukuvala lesa sikhala sokuthi ama-siblings ayo ayabonakala nobaba bayajabula. Naye ifuna ukuyithola ijabule isho ukuthi bengibona ubaba. Angisho ukuthi umntanami ngifuna ezwe ubuhlungu ngoba mina ngiyazi ukuthi vele ngoba ngimenzela yonke into ngizama ukuvala khona ukuthi angifuni ucabange ubaba wakho ucabange nani ngoba omalume bakho bekuthanda kangaka nje wenzela yonke into. Angisho ukuthi ubukhazikhazi nani kuzokwenzela ukuthi ukhohle indaba kababa wakho. Kodwa ngiyakuvela ngoba ngiyakthanda njengomntanami. Kodwa-ke njengoba ngishilo Indlela engafuni lobo bukhazikhazi okhuluma ngakho buyayigqokisa inyama kodwa umphefumulo akuwugqokisi. Ubaba wakhe bemdinga ufuna ukugqokisa umphefumulo wakhe akhululeke abe right. Okobukhazikhazi nomalume ku-right omalume badlala irole yabo uba umalume umshana afanele ahluphe bekhona omalume kodwa ngaphakathi udinga ubaba. mina nje umntanami nje angifuni ukukhohlisa ngifuna ukudlala ngawo. Ngasho sile ndaba kababa wakho asiyekhuluma ngayo. Ngakutshela mntanami ngacela hlanga nawe phansi ngakhuluma nawe ukuthi indaba kababa wakho nje ngicela sibeke eceleni. Ngathi angifuni angithandi ukukhuluma. Sokhuluma ngalento oze kube nini mucabanga-ke. Kusho nokuthi uma sesigcina sizixabana ngingafuni ukuxabana nawe mntanami. Ngiyakuthanda nganami kakhulu. Ngikuthanda kakhulu. Omalume bakho bayakuthanda ngoba ngisho ufuna lokhu uthanda into edinga kubaba wakho uye ungayitholi lana. Ngoba mina ngumama ngubaba kuwe nje. Udinga nesiko. Ngiyadlala mina indima yami ukuba umama nobaba kuwe. Angazi kusho ekhaya kithi. Angazi kusho ekhaya kithi. Angazi kusho ekhaya kithi uhlezi ungihlalise lapha ekhaya kini kuphela. Wawusathanda ukuhlala ekhaya kithi. Noma kubuhlungu kubona namnodade wethu laba abancane bafika baba balethela izinto. Mina akekho ngilethela something. Ngiyakwenzela nje mina-ke khona lokho bakwenzela khona odadewenu laba nami ngiyakwenzela and abayithi bakuvela ngaphandle bayakwenzela nabo bona laba sebebenzela omamncane bakho banenzela nonke baniphatha iy'ngane ezodwa nishisha ngendlela eyodwa nje. Yini abakutholayo ingane laba abakutholayo ama-siblings akho ungakutholi wena. No, kubuhlungu kwesinye isikhathi nabo bake birthday yakho ngwenzela yonke into mawuyini ngiyakhipha sambeni nje ngenze ngumama ngobaba kuwo. Ngumama ngobaba kuwo. Alukho linye uthando oluphinde uthole indlela engithanda ngayo mina. Lo muntu esikhuluma ngayo beside Jona Mfuni uyaphila noma washona? Hey. Yazi yanzima na indaba. Asengifuna ukwazi-ke yeke ukuthi awumfuni ya-understand sengifuna ukuba sesayidini lakho. Uyaphila yena. Uyaphila? Uyaphila impela. Okay. Uke wakhuluma naye sizalwe ingane noma ukwazi nje since yazalwa ingane? Ayi. Yazi imibuzo nengibuzo nisidiphu kakhulu Nkosi yami. Isidiphu nje inzima kakhulu. Ngina ukukhuluma naye, ngina ukukhuluma naye. Niyakhuluma. Ngakhuluma hayi manje, nganginakho ukukhuluma naye. Dala. Ngisakhulele. Nganginakho ukukhuluma naye kudala hayi manje, akusinto manje yakudala. Uma engaqhamuka manje awunankinga ukukhuluma naye. Ngokuthi uyaqhamuka? Hayi akunankinga. Okay. Ukholele ekuthenini ayikho into oyifihlayo angafika ayisho. Hayi angazi seyocaca khona ukuthi ukhuluma into engiyazi noma ukhuluma into engayazi na. Sengizobona ngami eqhamutheni ukhuluma into engiyaziyo noma into engayazi. Right? Sibakhulumela abantu bayikhulumela bona simlande lo bhuti. Alright, sasiphinde sabuya-ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi baba sigaba sethu sokugcina-ke lesi nikuzwile-ke ukukhuluma nempikiswano nenkombakombane between indodakazi nomama. Njengamanje sijoyinwa ubaba ngale asimbingele sabona Nkosi. Yebo sanibona njani? Sikhona njani nini? Siyaphila baba. Nakwethu ubani lo? Usandile waDlamini osuku olundi. Suka likhulu Nkomo zinhle ekhaya bayiswela belusi. Amen. Mfowethu mhlawumbe angiqale phezulu nje ungakazenzi nalizenza kahle. Uyamazi uSisilonga? Ngiyamazi usisi ngangisebenza kubo ngisebenza as ugarden boy Ekhaya kubo. ekhaya kube. Okay. Yeah. So sisuyamazi ubhuti. Isebenzi sasekhaya senza lapha engadini ngaphandle. Uyamazi. Ngiyamazi nje ngisebenzi usebenza ngaphandle engadini. Akushiya ukuthi isisebenzi uyamazi. Ngiyamazi bhuti. Awukwazi uqimbe naye. Qimba naye. Yeah. Waqimba kanjani umuntu osebenza ekhaya isebenzi sasekhaya nje? Serious? Awuzange ngiqimbe naye mina. Lutho nje. Lutho nje nakancane. Sure. Mina sure zange nje ngiqimbe naye. Akukho okuvukayo noma umuntu. Hayi sekuvukayo okuncane nje nakancane. Sisimo sokuyigqiba lento. Akukho. Ngisengigqibani manje ayikho akukho nje ngazi nje isebenzi sasekhaya njengongisho nje ngichaza. Okunye nje kahle. Okay, kana kwethu bhuti. Yebo bhuti. Angazi mfowethu mhlambe akunginabele wena.
ukwazana kwakho nosisi ngoba yena uthi cha ukwazi njengesisebenzi cha nawe umazi njengengane yomqashi Yeah. khona okunye. Hayi usisi ulokhunja ufana nobhosi wami. Yebo ngoba ungwala ekhaya kahle kahle nami engicosha khona ukuthi ngibeke isinkwa etafuleni. Yeah. Kodwa kusisi phela ngokuthi nami ngiyinsizwa. Sisi nami ngifika nje ekhaya nami ngikline nje egcekeni ingadi yonke into njengengane yasekhaya phela ba-rich la ekhaya. So usisi kwasho ukuthi nami ngayibika nje njengensizwa kuye ukuthi cha nami hayi ngiyambona ukuthi cha muhle phela intombi nje yebo ngayibika. Hayi usisi sazwana naye kodwa sase sibopha ifindo lokuthi cha ukuzwana ukuthi phela sokufihla la ekhaya ngoba phela ngisisebenzi la ekhaya mina bona ba-rich akufuna nami ngiphelo isinkwa nala ekhaya phela ba-rich nabo kufanele ukuthi agcine setholakala ukuthi uthandana nami mina ngisebenza la ekhaya. Sathandana-ke nosisi siphusha nje senza bengekho abala ekhaya abazali bephumile senza kwaqhamuka isijoja nje kwaqhamuka isisi kokusisi meqhamuka isisi ukusisi hayi kwakuthi-ke usisi ngeke aze phela azasho ukuthi la ekhaya ukuthi ingane eyami ngoba nakho phela ngisisebenzi la ekhaya mina ngeke beze beyithathe idelekile ngeze beyithathe lento la ekhaya uzobuka njengomuntu onjani ukuthi usejola nesisebenzi sala ekhaya ekubeni ihlazo le. So usisi wayikhipha lento hayi kodwa saso babili vele ukuthi ivele ingane ekhulelwe eyami yakhulelwa nje yonke ilokhuzana yazalwa ingane. So yazalwa ingane sibophela ifindo phela nami angifuni aphoxeke nami angifuni kuphela umsebenzi. So kodwa ke into esishaya ke manje phela ingane ngiyayibona iyafana nami nawe uyazi ukuthi ingane yami ingane ngiyathanda ukuthi ingane imukeleke nami noma ngingenalutho kodwa ke ekhaya ngiyathanda ukuthi ingane isondele ekhaya yenza amasiko asekhaya. Yeah. Manje ingane ikhulile angikwazi anginayo access mina ukuthi ingane iye ekhaya iyokwenza amasiko asekhaya ngoba ngivinjwe lento ukuthi phela akufanele kuvele ukuthi wamithiswa yini ngibe ngisicashana la ekhaya. Manje ungafanele kuvele ukuthi umithisa usisi kwakuvela kuyena noma kuvela kuyifamily noma wena oyidecidela ukuyibuka izinto. No into vele wayisho kumina Yeah. because useva isithunzi sakhe. Oh. Yes useva isithunzi sakhe nami futhi ngiunderstanda phela ukuthi nami ukuthi kufanele vele ngoba phela ngisebenzisa la ekhaya. Yeah. If mase kutholakala ekhaya ukuthi umithiswe yimini kuzothiwanda ekhaya. Into enkulu ekuthiwa hawu wena usukwazi ukuthulana nesisebenzisa la ekhaya. Isho ukuthini lonto leyo? Shuthi isithunzi sakho siphi lapha. Ayi. But iproblem yami ingane yimini iyafana nami. Nami ngiyayithanda ingane and ikhulile manje. Ngiyathanda ukuthi ingane yazi isibongo sayo nami ngizama ukuthi ekhaya yenza izinto zasekhaya kuziqonda ingane. Because phela ukufihla kunezinto ezishaya ingane ozothola ukuthi yenzelwe ingane kuze iqhubeke nempilo yayo. Singabambi impilo yengane ngenxa yokuthi sina sihleli phezulu kwamahlazo. Iproblem ilapho. So wona bhuti awuzange waphika ingane. Angazi ngiyiphika ingane ngoba nami ngiyayithanda ingane iyafana nami. Ingane awunikezwa ngayona ngoba kubonakala ukuthi kuzoba ihlazo isimo umuntu kazana umithisa ingane umuntu kazana ngombasi wakho. Yes isimo sami ngumuntu kazana so ngeke ngikwazi ukuthi ingane yomuntu orich qhamuse ethiwe imithiso umuntu osebenza la. Hayi babo. Kuthiwani lapho. Hey. So manje mina ngumuntu kazana kufanele ukuthi mina gcineni mina ke nengane yami singakuthola ubulungiswa. You understand? Nansi indaba ikhona lento ayisho noma amampomo. Ayikho nje amampomo. Usuyibiza kahle ngoba ibiza zicasalala. Vele ungafika la ekhaya usebenza khona uholela la ekhaya, udla la ekhaya, save isla ekhaya bese ulale nami, sizonichazisa ulala nami, mina ngilale nawe. Angisazi. Hayi azange ngilale nawe. Ushuthi uyayisukela nje lento ayisho. Imbudane nje into eshoyo ulengume yona nje angiza wena uyachaza isenza la ekhaya udla la ekhaya uphalela la ekhaya uholelwa la ekhaya bese uzolala nami futhi kanjani nje ngeke phela njoba uyangibona nje kahle njoba sengiphola break live ngeke phela ngikhuluma into engekho ngiqale into enkulu kangaka ingane
nayo ingane esikhuluma ngayo ikhona. Ayifani nami lengane mayibuka wena. Le ngane ayifani nami. Uyayazi. Vela abantu bafanisa kusho usibona bafana Hayi bo. nosibona akusene nowakho. Isikhulile ingane Abahlobene mfethu. nobani. Ima. Mina nje Nami sengize ngizala ngoba ngiyabo sikehlile. Mana wesisi mana sisi wena Uyabona la ekhaya sime kahle kanjani unani nje wena? Uphiwa la ekhaya imali udlala ekhaya. Yes, akunalutho phela kodwa begcineni ingane sikhulumela ingane. Yes, akunalutho. Akunalutho. Kodwa sikhulumela isekhe ingane. Akunalutho Awubheke vele. wena usubheka mina. No. into enza ukuthi unqaba ukuthi unengane ngoba akekho ezingeni lakho. Hayi ngoba angisho ngoba ngeke ezingeni lami. Eh. Ngithi mina kayibuke nje yena. Cha, Vele umuntu unetime mina ngiyalala nje naye mina. wena unqaba ukuthi unengane nawe ngoba nakho umbone ngekho naye ezingeni lakho. Hayi ngoba ngeke ezingeni lami. Nje akayibheke sase ekubheka yena yena usebenza la ekhaya singalala nami kanjani nje. Ubhuti beke sasekabhuti wami osebenza lapha. Ubanike ubaba wengane mangesena. Hayi babengane. Imake makho usumtshelile ubaba wengane subani usutshele mama uthi ubaba Uzokwenzani ngane- ngani? akutshelanga yini Uzobuza ngengambuza ingane ngiyazi ukuthi eyami Akusiye yakho ubuza kanjani ngane yami lo. ungayibona nje Mana efana but nami. wena sithi lengane izelwe ubulokhu uxhumana nayo zama ukuthi akusondeze eduze kwayo noma cha. Yes. Athini yena mhlambe? Pride phela ukuthi kuba Imbamba. right. Yes. Elokhu eqhubeka nokuthi wena okay ezingeni. Ngilutho ngisicashalala. Manje ufanga Same thing lesho manje uyayisho nakuona Uyayisho mankulu. namanje. Mina Same ngimoshe ngizishweza nayo kakhulu. Ngimoshe usena ngithatha kabhuti yami usebenza la ekhaya. No. Ngixoxa nawe yonke into. Angisibhuti wakho Ngixoxela mina. nje manginenkinga. Angazi Ngixoxe ubhuti nawe. wakho. Bese ngithatha Angibhuti kabhuti wakho wami. sibatha nawe. Bengithatha kabhuti wami Hayi. usebenza isikhathi eside la ekhaya. No, Ngithatha lalela. kabhuti wami. Mina ngikhalela kuwe nawe ukhalela kimi. No, Sengizela ingane nawe sengilale nawe. Uyamthanda lo bhuti wakho somgumlela. Abantu sefuna phuma qinisa. Nangasho nje. Ngiyamtshela nje mina ngikhululele wena ngakho ngimbuza ngimubona mina ngibona side yakho nje side yakho. Hayibo, nanje ingane ikhona. Hayibo. Hayibo. Bafowethu. Uzukudlala. Nanje ingane ikhona. Azi uyitshelele ukuthi una ingane. Uhole kithi. Yes. Ngikuphayile ngisekulesele mina ukudla. Adle ukudla adle nawe. Wadle nami futhi kanjani? Akuna- Uyafisa ifiso zakho cha uyafisa Cha. yaphupha. Insizwa phela ukuthi akunalutho akusho Hayi ukuthi. insizwa phela Wakubona ngaphandle, insizwa ayikini kimi. vele. Umsizwa Even uzobenza- though nginalutho. umsizwa uzobona ngabe uzobenza ngaphandle ayikini. Wena msukubamba iprize uzobona kini right. Mina? Vele ima Ma- vele right vele. Mana Yini ukuthi mina nawe sasa nawe mana mntama awungitshela yini eyenza ukuthi mhlambe le ayikwenza ukuthi ujwayele ukuxoxa naye wakade kuyinkinga yini ngizothini wambona esezingeni manixoxa Ngoba ngisicashalala phela. xoxa Xoxa kanjani sicashalala Ngoba isicashala vixoxana nawe. ngoba kuthini naye sesijwayelene kangaka ingoba ngesikhathi esiningi vele ngumuntu ohlezi ehlele ekhaya ngisebenzi isikhathi esiningi okay mhlawumbe sisala sobabili uyasebenza engathi mhlawumbe nami nje ngibhize nje ngiyazenza izinto zakho yeah mhlawumbe ngamalunch nyana masehleli ngimangisele Ngiyam-provide. ukuthi nami sengiqedile umsebenzi engizendlini sengisaye ngimtshela nje sixoxe ngoba vele nami ngiqedile sendlini nawe selunchini siba u2 vele egcekeni mhlawumbe ngimxoxe ngicela sesixoxe indaba zami sithi yazi u1 no2 nje naye ngixoxele inkinga zakho sizilahle zokugowa right Nesicashalala. indaba zakho zokugowa Nesicashalala. Nesicashalala. Usicashalala vele muka mina Uxoxani phona ngisicashalala. Xoxa phela ezif usisi nobhuti like usisi nobhuti Hayi. nawe unenkinga Lo sisi nobhuti Kanjani ngisicashalala? like umuntu phela nje nichisana izulu Hayi, no, mama, ima mama. wena uphela ngaphandle Ima mama. Ima mama. Ima mama. Ngicela si-understand kanje lento sabantu. Asenzele ingane. You understand? Asenzele ingane. No, i-pride akasibeceleni. nange ngathi uphosa umbuzo oqondile nami ngifuna ukuwubuza Yeah. uthi awukwazi endlini yakubo phakathi nanenze lapha ningane Kanjani? Sasikhubuzele kuphi kanti? Sasikhubuzele kuphi? nganigobuzela kuphi Sasikhubuzele kuphi kanti? angikwazi phela Wongwenza- ingane Akwazi uzemjondolo ingane wami. zonini ingane zonini Sasiyenzela bengekho abazali bakho. wena nje Sise, uqambelana. Musuqamba amanga. Usuqamba amanga mfethu. Na exhibit. Usuqamba amanga. lento yokuthi ingane ingaveli ukuthi izalwa uwe wayitshelwa uwe usho njalo Lo muntu 2 months ngazi vese ukhulele. wayitshela live noma wayitshela phone live Live. Ngazi ngisebenza la kusho ekhaya. ukuthi ngenye indlela uthi wona baba njengoba ephika ejona isicashala yakho isezingeni lokuba baba ingane yakhe singakwazi ukwenza i-DNA nawe for ingane Mina ukuze idene ingane ngayenza ikhule ngoba vele ngiyayifuna ingane yami. asiyenzeke ma hayi cha Mina ingane phela uyangikhomba hle Akukhona. Ngiyayibona nje ingane seyami. Na uyazi. akanalo ilungelo njengomuntu wesilisa ukuthi Nelungelo. i-DNA cha angithi nani mangabe abantu besilisa beyiphika ingane uMaria uJesu. naye
ngoba ngitshela ukuthi chaza la bhuti ukuthi ingane yazo unini. Ayikho Ngicela nto uvele eshoyo. senze Uphiki uvele. ubaba? Hayi nawe kahle nawe wathi asengitshela ngane kanti yini efuna kimi nawe Ufuna manje. ubaba wami phela. Uphiki ubaba kwangempela ke Ubaba asivume wami. kuphi? Ufuna ubaba wami. Ubuza uthini ongayitholi kimi oyifuna kubaba wakho No, usemtholeni. man, ngifuna ubaba wami. Yini ongayitholi kimi uzothola kubaba Okay, wakho? ihlobo zakhe. Ihlobo uthanda zakhe. lifunayo Uthando ngamnika njengomama ngobaba kwethu. ola baba lokho alukho kababa Mntanami uthando. Uthando ngamnika. siyasithanda ingane zethu sobaba Ubaba ngumama. uyamenzela Webhuti, Wena ungena phela mana ngane yakwethu. Mani asivale lento. Mntama mawukuthi mhlawumbe unayishota ingane yakho hamba ovula icala emapholiseni uthole ilungelo lokuthi wenze DNA nengane uzokwazi ukuthola impela yakho. Kukuyena ukuthi uyaqhubeka nokuthi athi ingane akusiyona yakho ngokwentando yakhe but ingane ikwazi ukukhululeka iyazi ukuthi ngubaba noma usiyena. Kuze singalwi kakhulu kanti uqinisile yena uyazi dwala la nobaba ngeke sazi. Mhlawumbe nawe awazi mhlawumbe wena wathi uyafika kanti sekukhona useshaya iqanda kuqala ngayizolo wena uzama ukushaya ngakusasa yabo. Mhlawumbe wacishe kwalenga. Yabona ingane yazonini. For that asivele senze i-DNA bhuti wami. Ukuze sikwazi ukuthola yonke. Yeah. Ngoba ungalalanga nokulala namhlanje ufuna zamanje. Kanjani? No, uMaria shuthi wena ake senze le DNA ke shuthi uMaria phela wena Angisifuna ukukholwa ma siyenzeni le DNA. Mina nawe. shuthi uMaria phela wena Siyavuma ulalanga nawe sezingeni eliphansi kunawe akalengani nawe. Asiyenzeke le DNA. ipride kubulala kuphela wena wona kunirishi kini ipride kubulala Kanza kothi ngizamile kodwa into ezolamula la i-DNA senizwile ke nani. Still ingane ayimazi baba kuze kube manje ayimazi. Abhaye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.